Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ngalawo mazwi ngiyabingelela bazalwane. Amen. Glory be unto Jesus. Amen. Kude kwala inkosi nathi. Hallelujah. Sibonga umusa uma sibheke emuva. Hallelujah. Ngempela usithwalile yena othwala nayo. Ngempela uyawasilonda yena ongumlondolozi wethu. Ngempela uyawasigcina. Hallelujah. Yena oyinqaba yethu. Hallelujah. Bazalwane ake ngibingelele kubazalwane abasibukela live ku Facebook. Ngelithi igama lenkosi abazalwane ababukela amavidiyo ethu ku YouTube siyabulisa. Abazalwane abalalela ama-audio ethu kanye nama-podcast siyabingelela. Ngelithi igama lenkosi. Hallelujah. Cela nje uyishayele izandla ngokuba khona. Hallelujah. Kungumusa abazalwane ukuthina namhlanje sibe khona kuyona le ndawo. Kwanami lelithuba ngithathi kancane bazalwane. Glory be to Jesus. Njalo ngihlala ngibonga uNkulunkulu ukuthi he still affords me the opportunity to come and proclaim his goodness and his mercy over my life, so that it might be of essence ukuthi ifinyelele nalafana kuba ifinyelele khona. Glory be unto Jesus. Uma abantu besibuka bazalwane mele babone umusa ukuba sikhona. Uma abantu besibheka babone ukuthi ngempela uNkulunkulu khona, ukuze nabo bese bayakholwa ukuthi ukhona lo uNkulunkulu. Hallelujah. Engizama ukusho bazalwane ukuthi asimkhonzeli mahamba. Ukhona lo uNkulunkulu. Uyaphila lo uNkulunkulu, unamandla lo uNkulunkulu. Uyakwazi ukwenza labantu sebephelelwa khona. uJehova uyangena even ey'meni labantu sebavala amehlo. Ngimbonile uNkulunkulu eba uNkulunkulu kweyami impilo. Anginako konke engikudingayo bazalwane, ezinye zezinto ayikahlangani, but I have seen the hand of God. I have seen the mercy of God. Ngimbonile ukuthi uyathwalana, ngambona aba nguJehova, ambona aba uNkulunkulu, ngambona aba ubaba kimina, ngambona aba indoda yempi, ngambona aba uNkulunkulu engimdingayo. Hallelujah. Bazalwane, namhlanje ngizothi nami ngiyaya eShilo. Hallelujah. Ngizothi nami ngiyaya eShilo. Hallelujah. Bekhona isikhathi la kumele ukuba banyuke khona. Bekhona isikhathi la fanele ukuba bangene ku-pilgrimage, banyukele eShilo, banyukele endlini kaNkulunkulu, banyukele ukuba bayodumisa. Bekhona isikhathi la abantu bebathatha imindeni yabo bathe eShilo siyaya. Leso sikhathi isikhathi engasifanisa nalesikhathi esikuso, isikhathi sakaDisemba la abaningi khona bathi sinyukela ngasemakhaya. Abanye sebababuzile bathi uyehla yini ubheke ngasekhaya. Abaningi baye ekhaya bayochitha lesi sikhathi nemindeni yabo. Hallelujah. Oyingako ke bazalwane, ngakakhohlwa ke ngithi kulabo esibagcinayo namhlanje ukubabona 2025 esiyobabona 2026. Ngithanda ukuthi kinina nonke bazalwane, Merry Christmas and a Happy New Year. Hallelujah. Inkosi yomusa wangibusisa imgcine. Whether the devil likes it or not, 2026 yangena. Hallelujah. Siphakathi inside. Hallelujah. Asingeni ngokwazi kwethu, asingeni ngokwenza kwethu, songena ngomusa. Hallelujah. Kule insuku ezimbalwa nje isele uJehova uzokwala nathi. uJehova
uzosivikela, uJehova uzosifihla, uJehova uzosithwala. Lokho kubo kuhlelelwe thina angeke kuze kwenzeke, ngoba uJehova uzosigcina songena ngokuthula onyakeni omusha. Siyayivala ikhalenda endala, sivule ikhalenda entsha ngomusa wakhe. Hallelujah. Nami ngiyaya eShilo. Hallelujah. Uma benyuka nama ngize ngasali, ngifuna ukuya eShilo. Hallelujah. Yini iShilo bazalwane? iShilo bokuyindawo la kukhona umuzi kaNkulunkulu, bokuyindawo yokuhlanganyela, bokuyindawo yokukhonzela. What is iShilo bazalwane? iShilo kula imindeni inyukela khona uma iyodumisa. Bekuyindawo emisiwe, kunetende lokuhlangana labahlanganyela khona ukuthi bazothi Nkosi siyabonga, akekho njenganawe lukufanele uNtu. iShilo bazalwane iphinda ibe uKristu. Hallelujah. Shilo is Christ. Uthi obhala kahle uma ekhuluma lapha encwadini kaGenesis, the scepter shall not depart in Judah until Shiloh comes. Who is then Shiloh? Shiloh is Christ, the Savior. Shiloh is the Messiah. Shiloh kulabantu basinda khona. Hallelujah. Akusifundeni bazalwane, ngicela ngesilungu 1 Samuel chapter 1 verse 1 to verse 7. Hallelujah. 1 Samuel chapter 1. There was a certain man from Ramathaim, a Zophite from the hill of Ephraim, whose name was Elkanah, son of Jeroham, the son of Elihu, the son of Tohu, the son of Zeph, and Ephraimite. He had 2 wives. One was called Hannah and the other Peninnah. Peninnah had children, but Hannah had none. Years after this man went up from his town to township. Years after year, this man went up from his town to worship and sacrifice to the Lord Almighty at Shiloh, where Hophni and Phinehas, the 2 sons of Eli, were priests of the Lord. Whenever the day came of Elkanah to sacrifice, he would give portions of the meat to his wife Peninnah and all her sons and daughters. But to Hannah he gave a double portion because he loved her. The Lord had closed her womb. Because the Lord had closed Hannah's womb, her rival kept provoking her in order to irritate her. This went on year after year. Whenever Hannah went up to the house of the Lord, her rival provoked her till she wept and would not eat. Hallelujah. Siyabonga Baba zamini. Glory to Jesus. Ngicela bazalwane umzalwane oyedwa asikhuleke. Baba egameni kaJesu Kristu waseNazaretha, Baba wethu omuhle, Baba uthembekile, ilizwi lakho linamandla, linguwe, liyaphila, linenkazimulo. Baba wethu othembekile, we thank you for your word, ukuthi akuyele emuva lingawenzanga umsebenzi. Sibonga ukuthi uyalilonda izwi lakho. Father, we thank you for your word. Khuluma nathi, Baba lapha kade, khuluma nathi, mhlobo mangalisa
nami ngiyaya eshini. Glory be unto Jesus. Ngiyacela Sisithembi usifundele uverse 1 and verse 2. Samuel lokuqala verse 1. Hloko sizuzalwa kukaSamuel. Wawukhona umuntu waseRamatayimi, Sofimu, nasezintabeni zakwa-Efrayimi, ogama lakhe lalingu-Elkana, indodana kaJerohamu, ka-Elihu, kaThoni, kaSofi, wakwa-Efrayimi. Wayenabafazi ababili, igama lomunye lalinguHana, igama lomunye lalinguPenina. uPenina wayenabantwana, kepha uHana wayengenabantwana. Hallelujah. Ngiyacela lento ngithola la. Ngicela usifundele Job chapter 1 verse 1. Job chapter 1 verse 1. Job chapter 1 verse 1. Yes. Wakukhona umuntu ezweni laseBuzi, ogama lakhe lalinguJobe. Lo muntu wayengana sithi Amen. elungile, wayemesaba uNkulunkulu, wabalekela okubi. Hallelujah. Ngicela uphele la besifunda khona 1 Samuel chapter 1 verse 1. Usifundele 1 Samuel chapter 1 verse 1. Wakukhona umuntu waseRamatayimi, Sofimu, nasezintabeni zakwa-Efrayimi, ogama lakhe lalingu-Elkana, indodana kaJerohamu, ka-Elihu, kaThoni, kaSofi, wakwa-Efrayimi. Hallelujah. Bazalwana ngazi niyabona yini uma sifunda uJob uzwile umechaza uJob indaba yakhe, introduction yakhe incane kanjani. Niyibonile bazalwana. Job chapter 1 verse, it's very short. Hallelujah. When afunda 1 Samuel chapter 1 verse 1, umechaza uyachaza uElkana ukuthi uqhamuka kuphi, uzalwa ubani wakabani, ubani utholakala kuphi. It's a long list and ichaza into eyodwa. Ichaza ukuthi uElkana was a man of prominence. Bekade kungasindoda nje, but bekade kuyindoda evelele. Uma sikhuluma singathi bekade kungumuntu one-position, onesikhundla esithile, mhlawumbe ubezalwa ebukhosini, ngoba umlando weBhayibheli uthi lo muntu ubezalwa from the tribe of Levites. Lithi-ke iBhayibheli bazalwane ube namakhosikazi amabili, enye yawo uHana, enye yawo uPenina. Umehluko between these two ukuba uHana ubenganabantwana, but uPenina ubenamadodana kanye namadodakazi. Verse 3.
wakhe iminyaka neminyaka ukukhonza nokuhlabela uJehova Sebawoti eShilo. Kwakukhona lapha amadodana amabili kaEli noHofini noFinehasi bengabapristi bakaJehova. Hallelujah. Lithi iBhayibheli bekade kungumkhuba wakhe ukuthi anyukele eShilo. Anyukele ukuthi ayohlaba aphinde akhonze uNkulunkulu. Bekade kufika isikhathi empilweni yakhe uElkana la abekade ethatha khona amadodana namadodakazi akhe, athatha amakhosikazi akhe, athi makhosikazi ami siyanyuka manje sinyukela eShilo. Kulamakhosikazi akhe ukhumbule leyodwa ibikade inganabo abantwana, le enye ibikade inabo abantwana. Kwaba umkhuba wala ekhaya ukuthi annually we will go to the house of the Lord siyodumisa siyobonga ngaloku Jehova asenzele bona, ngoba uJehova uhambe nathi, uJehova uyawasithwala, uJehova uyawasitenga. Siyanyuka siye ebukhoneni bakhe, siye ethempelini lakhe, siyothi bayede kuwe. Verse 4. Kwathi ngosuku uElkana ehlaba ngalo, wanika uPhenina umkakhe nawo onke amadodana akhe namadodakazi akhe Izabeli. Hallelujah. Engifuna ukuqonda ukuthi kukhona lokhu simakade akwenzile. Kokunye akubonakali kwabanye bethu. Omunye ngathi ngimbongelani ngoba ngazi ukuthi akenzanga lutho. Ngisamdumiselani ngoba imthandazo engiyithandaze 2025 ayiphendulekanga. Kunini ngikhala ngazi ukuthi akamzwanga, so ngimdumiselani. Ake mhlambe ngunike nayo irizini encane nje. Wena ngiyavuma eminye imikhuleko yakhe ayiphendulwanga, ezinye izinto ayihambanga ngendlela okuthanda ukuba zenzeke ngakhona. Unyaka ube mude kuwena ukudlula abanye abantu. Ayikho into ongathi ubuka ukuyijabulele ukuthi lokhu Jehova ungenzele bona. But ake ngivule nalo ikhethini kancane. Ukhona kule ndawo mhlawumbe uzowuzwa lo myalezo, but ngifuna bese ubheka impilo yakho uwenze lento ebizwa nge-self introspection. Uthi izandla zami ziyanyakaza, ikhanda lami liyanyakaza, inyawo zami ziyaphakama, konke emzimbeni wami kusebenza ngendlela efanelekile. Ngempela uJehova muhle, akulalanga empetheni wokugula, akudlulanga emhlabeni, ngisesenethuba lokuthi ngiqhubeke ngiphile. Indeed the Lord is good, indeed the Lord is merciful. Inawo kumele umdumise noma kuni ungakakutholi. Verse 5. Kepha wanikuhana isabelo saphindwa kabili, ngokuba wayemthanda uHana, uJehova wayezibalile isizalo sakhe. Hallelujah. Yay. Hallelujah. Elkanah, after sacrifice, he takes double the portion. Ukubanika bonke 1. Umefika kuHana. Lo wathe 1 kubona. Uthi double kuHana. Umnika double the portion because uyamthanda. Yabazalwane kunento ehluphayo.
kuthi la uNkulunkulu ebusise khona maqeda ungaboni ukubusiswa uyena unaka izinto ezibhedayo. Hallelujah. Ngathi abazalwana bamzwana ngiyaphinda uthi uJehova akubusise ngophahla nerufu ungasabheki isibusiso senkosi ukhompleyinela ukuthi awunamali. Hallelujah. Complain say overshadow what God has blessed you with. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Let not what you don't have overshadow lo ikose kwenzile. Ngoba iqiniso lithi noma unganani, but God already has done so much for you. Kuningi fanele umbongele kona kunokuba ukhale ngaloko ongakaluki. Ngoba yebazalwane uqaphela into eyodwa, i-grateful heart kunezinto eyi-attractayo, i-attracta naloko ngekho. Ubuzoya kuyena uthi baba siyabonga ngesinkwa sanamhlanje akhathaliseki noma inyama kuthiwa yikho, but I'm thankful for what you have done for us today. uJehova unethobula semezwana wanaka ukuthi anamntwana wanganaka the double portion wanganaka uthando. Yazi bazalwane uthando is very important. Abantu they would go miles but travel amabanga amade just so that someone amthanda. Abanye bethu December siya emndenini yethu sibe sazi kahle ukuthi siyaphethelelana, but just cause sifuna ukuthi at least nakusamkeleke, sifuna ukuthi at least nathi bahlele nathi sazi kahle ukuthi abasithandi. Yebazalwa, do you know the length umuntu awahambayo ukuze azothola i-approval yokuthi wena uyathanda? But why kubuhlungu ukuhlala nomuntu ongathandi, kubuhlungu ukuhlala nomuntu ongayiboni ivalue yakho, uhle noma ungenzani angekayiboni ivalue. It's very painful. But she overlooked uthando, wa-overlooka isibusiso se-double portion. Abanye bathola ngawala, yena thola 2. Ayibo bazalwane ukuthi akubanga kukhulu akusena ndaba. Sesibonga ukuthi at least kuye kwangena, at least azange kunqamuke. Jehova siyabonga. We are praying ukuthi kusasa may there be more of what is coming, but we are thankful ukuthi khona lewangena. Hallelujah. Ukuthi ebhizinisini yakho wazange wenze profit eningi akusena ndaba. Bonga nje ukuthi at least angenile amakhastama walala udlile. Alikho ilanga othi kubuye emuva ukuthi hey ngeke ngaphuza amanzi ngahamba ngayolala ngaqimeza sathi sisuma sikhala ngacula ukuthi kuze kufike ubuthongo. Ngiyabonga Jehova ukuthi uyewanginakekela yize bengasikuningi onginakekela ngako, but I am thankful for what you have done. Angukalanga kubantu njengehobo bengilokubukela ngimuhle ngoba bengiwasha, ngoba bengigeza, ngoba abantu bengabanukeli, bengigcobisa amafutha ngiphuma ngengaphandle abantu bathi umuhle. Akhathaliseki ukuthi azange utholelile, bonga lo ongenile ukuthi kungenile. Ukubuhlungu yabazalwane ukuthi overlookwe. Hallelujah. Glory to Jesus. It is very painful to be overlooked. Ube nayo yonke into, qualify ngayo yonke into, but bangathathi wena.
Hallelujah. Uthumile uthi biza mina bathi lo semva kwakho emathi uyabheka ukamabadlala ngamathi uyaphevele nawo. Hallelujah. Glory be to Jesus. Verse 6 and 7. Isitha sakhe samkokoloza kakhulu ukuba amthukuthelise ngokuba uJehova wayesivalile isizalo sakhe. Wathi ukuba uElkana enze njalo iminyaka neminyaka lapho enyukela endlini kaJehova wamkokoloza kanjalo ngalokho wakhala akadlanga lutho. Hallelujah. Hallelujah. Kule journey yokuphila bazalwane akunakwenzeka izitha zingabi khona. Akunakwenzeka ungabi khona abatshaliwe ukuba basivukele. Iqiniso sekuwukuthi ibona benza impilo ibe mnandi. Impilo imnandi ngokuba nezitha. Lithi iBhayibheli uma silifunda bathe labo mama beshadile bobabili. Lithi iBhayibheli lo wabona ukuthi ngazuthi mina ngcono. Waqala wathukuluza uHana embiza ngamagama emthuka ngazo zonke inhlamba ezikhona. Okokuqala bazalwane lo mama inkinga yakhe kwaba ukuthi emphakathini it seems like angamukeleki ngoba ngiyahluleka ukwenza lento engiyizele kulomshado ngoba ukuthi uzele it would have been a sign ukuthi lento ayizele kulekhaya iyafezeka. Wathi okokuqala ngiyahluleka ngoba hayi ukuthi angifuni hayi ukuthi angithandi but ingoba lithi iBhayibheli lize liyaphinda kulamavesi amenhla lithi uJehova wayesivalile isizalo sakhe. Ayikho into mntakababa uNkulunkulu azoyenza engazi ukuthi uyenzelani. Ayikho into mntakababa uJehova azoyenza engeke ibonise impilo yakhe egcineni. UJehova enza izinto noma evumela izinto empilweni yethu siyaye singaqondi uma saqala zenzeka but ngokuhamba kwesikhathi sibe sesiyabona. Ingakho ngizothi kuwena noma unga-understand ukuthi wenzane themba icebo lakhe ukuthi ekugcineni kuwe kuyogcina kukuhle. Manje ngenzeka u-understand manje ngenzeka uqwile emanzini manje ngenzeka ushona phansi but ithemba ukuthi angeke kuphelele lapho. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Ngithembe ukuthi ikhona uJehova la yenzayo. Hallelujah. Ngicela bazalwane uphethe ifoni asivalele. Amen. Hallelujah. So trust what God is doing. Hallelujah. Regardless where you are. So uqala ukuthi society imbeka ngendlela. That's the first thing. Okwesibili bazalwane lo okhona la ekhaya uloku uyamthukuluza ulokumbiza ngamagama ulokusho lokuya naloku waba nomunyu nosizo olukhulu lokuthi manje ngiyokwenza njani ngoba this is beyond my control. Hallelujah. Glory be to God. Lithi iBhayibheli uma indoda yakhe inyukela ukuthi iyoliyenza sacrifice umisibuya ibuya nokudla imnika that double portion. Lithi iBhayibheli kwamahleka ngoba unophenyo omqhubuluzayo. Yebazalwane 2026 kwanga singakesidlule kophenina indlebe zethu ivaleke ukuthi umuntu utheni ngawe ungamnaki lokho ngoba uJehova angeke akwazi ukusebenza kunento uJehova angeke
bekuthi bathi ngami ini mina weJehova ini uvamisile ukuthathula ngoba kusakhuluma wena. Hallelujah. The day uyakuyeka umdedele abo uNkulunkulu, it is the day uyakumbona. Hallelujah. Ukala uyenkosini uyothandaza, umethandaza Nkosi ngesimanga saphenina ngikhumbule Jehova. Athomunye iyodudwana bekade ayifuna ukuzwa nje ukuthi kunjani ukheria umntwana above all ayikho enye into bekade ayifuna ngoba bekade afuna ukuthi God give me something to silence my enemies, but God was silent. Ngoba kuyenzeka sithandaze bazalwane sikhulekele ukuthi Nkosi sifuna ukubonakala esiJehova thule. Hallelujah. The days ishiya umthandazo sithi Nkosi avele wena uJehova bese uyaqala uyenza. Hallelujah. The day uqonda ukuthi it's not about me, but it is about what God is doing. Mina nje I'm just ngubumbe esandleni sombulu ukuthi yena sebenze enze akuthandayo ngami. It is the day uNkulunkulu eqala enza izinto ezimangalisayo ngawo. Hallelujah. Glory be to God. Now lithi iBhayibheli uma sethandazela uPhenina, God was silent. The day sekathi Nkosi amehla msevuleke ngenye indlela, sekuse ngenye indlela, manje angisathandazeli uPhenina. Nkosi lokho sengikukhulekela ukuthi asingene ku-agreement noma asingene ku-covenant ukuthi mina you will give me a son, then that son I will give him back to you. He will become a prophet. He will become your prophet. It is the day Jehovah appeared. Never compare your life to impilo zabanye abantu. Noma basondelene nawe kangakanani. Never. Because you undervalue you. Okoqala lo. Okwesibili ukuthi you undervalue umsebenzi omusa uJehova wenze empilweni yakho. Ngoba umusa ufana. Hallelujah. Umusa ufana. Uma ungabuka imoto zikhona ziningi. Bazalwane imoto ifekade ikhuluma. iMercedes Benz angeke icompare neToyota. Hallelujah. iMercedes angeke zicompare neToyota or iBM icompare neToyota. Imoto zombili zihamba estradini zoba u2 but ukwakho kwazi akufani. Hallelujah. iToyota nayo ngeke zicompare neRolls Royce. Asifani. Thatha 6 months ukwenza iRolls Royce eyodwa. Thatha 6 weeks ukuhlanganisa iToyota or even hours. So you cannot compare the two. Hallelujah. Glory be to God. So there are things that delay, there are things that take time. When okwakho ukuthi uJehova ukuthi wenza ungalokho iqhathanisa nabantu ngoba lokho kuzokwenza ukuthi ungaboni lokho uJehova wenzile. Uzothi uJehova kusisile, uzothi uJehova akuhambele ebheke ngakwena. Wena ulokhu ungaboni lokho ubona ukuthi ngathi uJehova akekho. Bese nomkhuleko wakho uyancipha. Hallelujah. Nami nyaya eshilo. Kuthe la bemchukuluza khona ukudla kwangena. Wakhumbula into eyodwa ukuthi ngizowenzana. Because bazalwane, in the journey of life, in the journey of unyaka isazoqala, kufanele ukuthi ukhumbule ukuthi 2026 uzokwenzana.
2026 injongo yakhe enkulu nayo ukuba ukhonze uNkulunkulu noma ngakunjani. Ukuthi yini engalunganga lokho sikushiya sikubona. But yena umile uJehova irregardless ukuthi kunama storms engibekele wona engisayongena kuwo, ukuthi kunemlilo engibekele yona engisayongena kuyona, uJehova uzoba nami ukuthi ngisayodlula emanzini amaningi. uJehova uyoba nami, ngiyakumkhonza irregardless, ayikho into leyoguqula indumiso yakhe. Bese ngiyakhumbula into eyodwa ukuthi uma ngize eShilo ngizodumisa, ngizokubabaza ngokuba uNkulunkulu, ngoba mina ngimbonga ukuthi uSunkulunkulu. Angimelanga embhedeni wokugula noma imoto onganayo, angimelanga embhedeni wokugula noma bathi umsebenzi akunawo, but I thank God ukuthi angilali ngingadlanga. Omunye umbongela amamiliyoni akhe, anginawo amamiliyoni, but he remains God. Ngoba umile nguNkulunkulu whether wenzile noma ngenzani. He remains God. Hallelujah. Akumshintshe uNkulunkulu bakhe ukuthi akenzana. Whether he has done, whether he has not done, he remains God and our Father. 2026, he remains on the throne. Hallelujah. Uma usuzomkhonza ukhumbula ukuthi laba bazobonga ukuthi Inkosi iyamhambela, Inkosi uzwile umkhuleko wakho. Wena unayo into engathi yaphatheka ozoyiletha eNkosini. Letha uqobo lwakho, letha zonke ibongo nazo, uthi Baba ngiyabonga ukuthi usawuthini. Azange uvume noma yiphi imile ishaya ngakumina, because 2025 ngiyangena ezimpini, but wena Jehova wangidlulisa, wena Jehova wachazela izwi lakho. I thank you. Ngibonga ukuthi I'm still standing. Yebazalwane, yazi lezi zinto esidlula kuzona zibonisa ukuthi angakanani amandla kithi ngaphakathi. Yazi mama mtshela uma ngelilanga singake sambe nawe siye ku mental hospital, sike siyolalela izimpilo zabantu ukuthi bafike kanjani lapha, uzothuka ukuthi omunye obe axoxela la wena udlula khona, athi kwenzeke 1 2 3 kimi, angiphindanga ngafana, ngaze ngabona ukuthi ngcono ngiyo admitwa ku mental hospital ngoba bese ngigula ngekhaya, because lokho bekade kwenzeka benganamandla okumelana nako. Praise God ukuthi wena usesenawo amandla wokumelana naloko odlula kuko. Hallelujah. Thank God ukuthi 2025 singoqa, you are still standing despite konke kwenzekile, usamile, and umenje you are in your right mind. Abanye balahlekelwa ingqondo, abanye amakhanda abaphambana bangaphinde bafana, but wena you are still standing. Yizabantu sebakujikele, yizabantu baphendukele, wena you are still standing. You want to praise God ngalokho uthi noma nganalo uphathekayo. I thank you my Father ukuthi I'm still in the same man. Hallelujah. Ababaningi abakwazi ukuqhubeka njengabo. Ngibona abantu mina bashonelwa bathandiweyo babo, abaphindanga bafana afterwards. Khona abanye bagula kusukela lelo langa, abaphindanga bafana. But ngizothi kuwe namhlanje, noma bezikushaya, noma bezikunetha, we thank God
page ekudala sizoqala ikhasi elisha siqhubela noJehova. Ngifuna ukuthi masingena bazalwane singene sazi ukuthi sinamandla, siqhubeke nalawo mandla, sigijime nawo, because uJehova uzoba nathi kubo konke. uJehova ngeke avume nathi, uJehova uzosithwala, uJehova uzosilondoloza, uJehova uzosigcina, uJehova uzohamba nathi endleleni yonke. Sizobona umusa wakhe. Ingaba sizothi namhlanje 2026, surely goodness and mercy shall follow us all the days of 2026. Noma wenze kokubi sibambile yodwa ukuthi konke kuyasebenzelana kube kuhle kwabamthandayo nababize ngokwecebo lakhe. Konke kuzosebenzelana for my good, for my good. Noma ngasaqondi, but it is for my good. Noma ngasa-understand why Jehova uyivalelo yamnyango ngesikhathi esifanele uJehova uzovula. It is for my good. It is for my good. Nami ngiyangishilo uma bedumisa ngakwenzile, uma ungathi ngithenga imoto, uma ungathi ngithola umsebenzi, nami ngiyaya. Noma ngafika ngilenza izandla, nami ngiyaya. Ingabonakali into ephathekayo engizoyiletha, nami ngiyaya ngiyomdumisa, ngizothi bless the Lord, oh my soul, and all that is within me, bless his holy name. Uyena usimakade efanele nokhona imisebenzi yakhe yonke yomusa. Uyena usimakade okhulula ukuphila kwami ebhujiswe. Uyena usimakade othethelela zonke izono zami. Noma bekade ngenzeni uJehova uyangithethe, nami ngiyaya. Ayamsali nami ngiyothi lokufanele uThixo, nami ngiyothi ubani njeka nawe, ngoba wena Jehova uphakeme, ngoba lokho kwenzayo uNkulunkulu uma sibiza even ebusuku, uma sikhala kuwe wena Jehova uyasizwa, maqeda bese uyasikhulula even enhlungwini nasosizini lwethu. Uma sikhala kuwe wena Jehova uyehla maqeda uzesule iy'nyembe zethu. Ubani onjenga nawe Jehova, wena unamandla onke, wena umbethe amandla njengengubo, wena ukhwela amafu njengenqola, wena ungumdala wey'nsuku, wena uyiniko lethu, wena uyiniko labakholwayo, wena uyinqaba yokubalekela, wena ungumthelo wophephela. Izeruwe izothi arise and let all your enemies be scattered. Nami ngiyaya esheni, ngimbonile ehamba nami, athi ohlabelela ngiswele imlomo eyinkulungwane ukuthi ngingabonga kanjani. Ngiswele ukuthi uJehova ngambonga ngithini, ngoba bekade kuhleli imihlangano ihleli ngami, bathi akayikudabula, bathi lo nyaka akayikuqeda, kodwa manje bayamangala ukuthi uqeda kanjani. Bathi bese sithi uphelelwe, bayamangala nawe lokuthi usaqhubeka, uqhubeka kanjani, ngoba ngihamba nengadagada, ngoba ngihamba nomafota, ngoba ngihamba nomathinta, ngoba ngihamba nempilo enezimithi. Ngaye sizoqhubeka, songena nalakuvalwe khona, bathawungeni bawumangala babona uphumile. Shall we all stand bazalwane mthandazo? Father, in the name of Jesus Christ, we come before you right now. We thank you, Lord, for your mercy and your grace. Sibonga ukuthwala wena, sibonga ukulondoloza wena. Baba, egameni kaJesu waseNazaretha, sisazohamba Nkosi, sithathe indlela ehlukahlukene siyodla amaChristmas, uNkulunkulu wami, nemindeni yethu emakhaya. Baba, ngiyakhuleka
ngikhulekela Nkosi nali bandla lakho Baba ngikhulekela nabo abantwana bakho bahambe baphephe endleleni wonke ama-transport ngiyawakhulekela egameni likaJesu waseNazaretha Baba right now ngibheka igazi likaJesu endleleni zonke ngegama likaJesu waseNazaretha ngikhuza yonke imimoya yobumnyama endleleni ayiparalyze ayinalifaye ayikhansela ukusebenza kwayo ayideclare ayinamandla ayikhama against imimoya yama-road accident egameni likaJesu waseNazaretha I overturn that verdict ukuthi Nkosi kuyoba nengozi right now egameni likaJesu waseNazaretha bayofika baphephile emakhaya Nkosi bayofika baphilile egameni likaJesu waseNazaretha Baba siyabonga egameni likaJesu waseNazaretha we pray for a safe crossover into 2026 egameni likaJesu waseNazaretha kusisa abantwana bakho Nkosi kusisi bandla lakho egameni likaJesu waseNazaretha kuphina kuphi Nkosi lalo myalezo yofinyelela khona across the globe across the four corners of the world bless each and every year elalela lo myalezo maqeda ingaphindi ifane ngegama elinamandla ngegama lenkosi yethu Jesu waseNazaretha Baba siyabonga kwenzekile in Jesus' name wanciphe mina phakama njalo Nkosi njengoKristu empilweni yethu ngoJesu lo Nkosi yethu amen.